Siwaze wasemthethweni. Uwabuka isihloko sami sokucupha. Engicuphe namhlanje kubhoja ngoba nginganyakazi. Nginganyakazi. Okay, ubhoja bhoja neke njengenjwayelo ubhoja bhoja ikhanda likhulu lezo nabathi yini nabathi umuntu onekhanda likhulu. Kube hambe hambe ishintshe. Siyabona abafazi bazodidila abagangela bakhapha utshwala manje yasebuyani. Kusewuyena umuntu oyedwa nje. Ngithiye namhlanje na-ke nasenhlanganweni kaSunduzwayo. Basile kaSunduzwayo ke. Seze ngawo futhi okwefenge. Wasambe sishaya nje, sihambe sigalela, sishaya, sishaya. Kodwa ke still kuseyisembumbulu la sikho. Okuningi bese ngibuyela kunina mase sitampe sesiqedile bese ngibuyela kunina sesiphothulile nje konke. Ayibonge. Ishile lo muntu efika bemnika ugologo la ekuseni. Ngaze yabo lo muntu emnika bemnika mina ekuseni. Ngibheke nje ngoba sobheka apha insizwe. Yes. Kunini manje? Njengoba ke bakwethu ngiwasilana manje amabutho njengenjwayelo naye ezefenge ngiyazazi ezefenge sila esibayeni ke manje la kaMakhutshwa sizophiwa lokho asiphakona uMakhutshwa ubaba uMakhutshwa sibese siqhubeka lendlela asizimelela sibalance cha sithi nje cosho cosha lela qatha nalela kwelinonile sibe sesamba. Njengoba ngisho maningi amaqeqe asimele, miningi imidlalo esimele, sisaqhubeka kumele sicoshe sami. Sothi nje waqa sesilindena ngithi kumina kunina sobe sesiqhubeka njengoba ngishilo ukuthi sisaqhubeka ngizonithinta futhi. Ulayiti kakhulu nayi indaba. Yebo baba.